nje ngize ngibingelele mhlambe noma ngizisho ukuthi ngubani kufanele ize kuwe ihlazi njengoba inje ngizoyikhipha njengamanje. Ngifuna ukukhuluma kakhulu nezinsizwa. Uma ufaka ibhlukwe nje unethikithi lokuthi uyinsizwa ubumela umnsizwa bakwenu ukuthi wazalwa wayindoda wanamasende. Lamasende awunikele ngawo kwenye indoda. Uyinsizwa nje eqondile emela ukuthi ngelinye ilanga iyovusa umuzi kayise. Ufuna ukukhuluma ke nalezo nsizwa lezo. Angikhulumi nalezi esezeqa umngcele. Onsizwa azi insizwana noma onsizwa mbumbu. Ufuna insizwa. Ngoba masingawakhuluma amaqiniso singatshenani sodwa njengobhuti asebekhulile. Akukho sizokutshena lezi ingane eziza ngemuva. Lezi siyibiza ngama 2K. Dansi indaba la wezinsizwa. Uma uyinsizwa yakwenu uzethemba ngomnsizwa bakho. Njengalokhu ukubhinqa noma ubunsizwa senibukhuphule basezingeni eliphezulu kangaka. Sacela niyithande insizwa. Sacela amabhungu ayithande. Insizwa ziyithande ziyihloniphe. Zimbili izinto engifuna ukukhuluma ngazo nani wezinsizwa. Kubaba kunjalo kubulumela kunjalo ngizonitshana. Angikhokhoba ngivundlubu. Ncenga khathalela kuthenjwa mina. Yekani lento yokuphuza nize niyibhoshela. Phuze nize niyichamela. Bani wathi utshwala bufika nani? Uthi insizwa kodwa, ha? Kani unomfazi udakwa uzuyinyela ufike ungenzi lutho kumfazi ugibele namateke nezicathula embhedeni. You bastard. Uthi indoda kodwa mawuzeza usho njalo uhamba uyishaya isifuba. Uhamba ukutha lonke uyabhu lolu lamantombazana. Uthi inhlahla uyithola phi inhlahla? Uyowakha nini umuzi kayihlo? Uyokwakhiwa ubani? Mawubulawa uwe siphukuphuku sendoda ngoba ubulima lo benibenzayo. Nihambe nibhabhalala nje nomaphi. Insizwa iyayihlonipha, insizwa. Mayifuna ukuthatha omama babe baningi, ayimthathi iqonde ngqo. Imhloniphe lo suka sekhona ifika ishayisa luthi kuyithi mama wasekhaya. Sengibone nanga, ngicela ukumvumela angene naye ngizovusa naye umuzi kababa. Hayi lo budlove enibenzayo. Nihamba nithi namabhadi nezinyama nizazi inyama nayithathaphi nihambe nilala nalo lonke uvucululu khona nokwahushula iziso nokwafelwa amadoda namasokazi kwangagezwa lezi zinto ugijima ulale nakho. Nihamba niyophuza utshwala emabhakedeni eningawazi achamela izalukazi. Phuzele ikegeni kodwa nithi ngamasoka nizinsizwa niyayiqhenya. Sizwe njani engakwazi ukuyinakekela ekwazi ukulala 3 days engagezile. Sizwe njani ethi mayingena endlini ungena endlini yayo uze ukuthi yabona ke manje la kunokuyivungu. Ineyinyawo inuka ayigibela ngaze embhedeni kwanguboleza iwash lokhu uzagcina ukuwasha ngo2010 mhla ijabule ukuthi kuzi World Cup eSouth Africa yagcina ukuwasha ingubo. Namanje salala ngalezo ngubo. Insizwa mawunjalo. Yasebenza wondle ekhaya. Awumnika umfazi imali. Uthi insizwa kodwa. Awumnika unyoka imali wakuzalayo wanquma la esiswini sakhe. Namani ngangizonda. Nginendaba nani ngitshela amaqiniso yekani lento yenu yokubulalizwe. Niphuze ngathi nibulewe. Akusizwani zona lezi. Hamba iphuzana neziqatha ihambe ziqabulana namabhakede nezalukazi. Zikovozelwa izalukazi ihambe ziyakuthela ngawo wonke amabhadi la. Shit. Tshana mina umfoka sombese mina. Sika sombheqaza mseka meso wakhe. Umsukulu wamablaza ayingcwane. Yimlo thunjwa nalo kamasonto. Sengishiye.